usimayelana. Hawu, ngibona isithando sami la. Funa isithanda sakho. Mfethu angitshele mfethu ukuthi ahlahle wena isibindi sikabe usithathaphi kanjani. Uyazi inkulumo. Ngikubuza ukuthi sikhuluma ngani. Angitshele mfethu ubani umjida lona ubani? La kunyana lesichiko nyana le uthera. Khamba wenzana nomjele. Ngisho umjwayela mina ngapha. Njalo. Tshela ukubona emgaqweni kuphela. Jwayele umbona emgaqweni. Manje ngifuna nini? Hayi bo baby bengiphelezela Amanda. No, uphelezele amani erumini nalomjida lo. Yena. Ahlahle wena usitshela ukuthi ngibhari mangibhekile ne. Hawu baby, uyazwa react manje. Bhale bhari la. Bana ukuthi bhalo. Ya manje ke mfethu upheka ke phela wena kwenzekile ukuthi wena okay ukhapha uAmanda ane mara mina ngikhona ukuthola ama screenshot mfethu wena uhluleka ukungitshela manje mangikubuza grandship mina ngibhare la ku cha baby Amanda kanafoni ifoni yakhe free so wasicela ngichisiseke nazi ukuthi asimfonele chatha no asimfonele uchatha noAmanda ne-out yakhe like ubhuti wakhe asiyani ubhuti wakhe bayathandana ufihlela iboyfriend yakhe baby. Hawu samanje ucathi mina ngingathizela wena. Hey azofuna ukunginyanyisa wena azofuna ukunginyanyisa kuzo zonke izinto bezela zona decide ungenzela kanje mazozenza ngone wena la oh angisinawe uyazona namantombazana ungizithini mina. Okay so sengihamba lento leyo sokho ngawo Hawu ungizithini mina ngisho ngiyenze njengokwenza wena so wena uyahlahle lento leyo yenzele manje ngizela ukuthi uzozisa mina ubuhlungu kahle kahle usubuhlungu bani ngoba ngiyachaza phela ukuthi wenzela ukuthi Amanda ayo kahle ngeke phela azini mfethu Kubeleke mfethu ngani wakho like bese akusena ndaba nje azingiphilile le yakho nami ngiziphilile yami neve nje uyangithola yeah ngichaza ukuthi azini indaba yami neyakho ayisekho sanibonani khuluma nami uthini sakhuluma No, ngifuna ukukhuluma nawe. mara sakhuluma so ngenzeni Kanjani? Kwenzakalani la? Ngeke ngisakwazi manje ukukhuluma nendoda yami. Ngiyawazi. Ajuza umuntu yalimba ke namhlanje. Kwenzakalani? uthe nje wena hlukene. ubizobani Uthe nje wena hlukene. mara ubizobani la Mina ngize ngibizwe mangibona indoda yami. mara bethu uyasibona ukusakhuluma mase Ngifuna what gives you the ukukhuluma right nawe nje. mara sakhuluma we still in the middle of something Oh shit. no akayindawo futhi Hey bo. Hey.